Athi ngizokufaka. Orlando Pirates mathathu. Amazulu iqanda. Orlando Pirates nishaya i-team yasebukhosini. Uthini umdlalo namhlanje? Umenza ngithi. Umenza igama. Menza uthini mntaka baba? Umdlalo namhlanje bewumuhle kakhulu. Umuhle kakhulu but into engiyibonayo amagoli asokora ngendlela right. Igame namhlanje esingayiqeda maybe ngabo 6-0. Yes. Or at least 5. Ama chances siyawathola mara siwafinish. Siyabona uRele umesi penalty but lokho kunormal. So ngoba kumele sishaye 6 namhlanje ashaya 3. Ngicabanga ukuthi le 3 sibekele next week. Next week. Ukuthi konje nidlala nobani wevelizayo awumhlebela ungakhulumi kakhulu bazozwa abantu. Laba bala natural lawa. Impofu. Kaizer Chiefs. Amagoli nizowathulula lapho. Kumele sishaye 3. Le 6 kumele sishaye namhlanje siyekile so ishaye. Udlula kanjani economic gwele? Sidlulile before akho. Ekhona uvuma. Bonke labo bantu bahlulekile ukuzivimba. Ekhona umakhadi. Hayi. Bazomvimba yibe kumele ube worried umfuke bazomvimba kanjani. Apolice bazomenze. Ekhona umabuwe. Bonke labo bantu laba abana poison. Abana poison so igame usewina ya next week. So nje namhlanje sidlale kahle kakhulu so angisoli ndawo mina. Sikwazile ukukora 3 goals into ama team amaningi ahluleka ukuyeza. Shaya 3 sa create ama chances amaningi so lokho kusho improvement enkulu kakhulu. Man of the match yakho bani? Police right kakhulu. Man of the league yakho ileague yapi lesizini? Iligi njengamanje sengizima kakhulu kodwa ke singahlalela ethembeni because mase sele nga 4 point so iligi sasene chance sangayithatha kumele singaphela amandla siqhubeke siwine wonke ama games wethu sobona makuphela isizini ukuthi khamba kanjani. Menzi siyabonga. Yabonga. Sure.